Ngo-2023, isifundazwe iGauteng samemezela ukuthi sinezinhlelo zokusungula umzila wesitimela esinesivinini esikhulu ozosuka eGauteng uye eLimpopo. Lesitimela sizohamba ngesivinini sika-200 km ngehora. Undunankulu walesi sifundazwe uPanyaza Lesufi uthi sezihubela sakusha ekuqalisweni kwalolu hlelo. Our dream to realize a speed train from here to Limpopo and from here to KZN, it's no longer a dream, but work in progress. Umengameli uCyril Ramaphosa uthi kumele kuziwe nezindlela zokugcina ingqalasizinda yojantshi bezitimela kanye nemigwaqo isesimeni esifanele njengoba isimo sezulu silokhu siguquguquka. We need infrastructure that is therefore resilient and sustainable. Our operational capabilities need to be agile and adaptive. They must be able to adapt to new conditions, but they must also be innovative. Kusenjalo, umengameli Ramaphosa udalule ukuthi njengohulumeni basebenzisana nezinhlangano zabamakhumbi ukuletha uxhaso embonini yamatekisi. Lokhu ke kuyingxenye yokuthuthukisa lemboni kanye nokuheha abatshalimali. We are working with the taxi associations, of course, as the Premier said, as well as financial institutions to de-risk the industry and provide accessible finance to taxi owners as well as drivers. Le ngqungquthela izophuthulwa ngoLwesithathu.